Ngiyanibingelela ndlu emnyama ngegama lika Jesu. Sikuyo iseries ye 10 commandments ku part 3. Sifunda uEksodus chapter 20 verse 7. Ungaliphathi ngeze igama lika Jehova uNkulunkulu wakho, ngokuba uJehova akayikumyeka oliphatha ngeze igama lakhe. Lokhu kusho ukuthini ukuthi igama likaNkulunkulu lingaphathwa ngeze? Kusho ukuthi igama likaNkulunkulu limele lihlonishwe, lingabizwa nje isimo noma isimo esincane, okanye ngithi noma into engafunisi ukuthi kubizwe igama likaNkulunkulu. Ukuthi igama likaNkulunkulu lihlonishwe, ukuthi umuntu uma ethembisile engisethembiswe esebenzisa igama likaNkulunkulu asifeze sethembiso sakhe. Umuntu umefunga igama likaNkulunkulu, kumele lokho akufungile abe uzokwenza, ngokuba uma engakwenzi igama likaNkulunkulu lapho alihlonipheki. uNkulunkulu uyakwata uloko ukuthi igama lakhe alihlonishwa, ngokuba usho into uyangafezi, ngoba yonke into eshiwo egameni likaNkulunkulu kumele yenzeke ngalendlela eshiwo ngayo, ngokusheshsha egameni lakho phakeme noyingcwele. Abantwana bakwaIsrayeli bayi-understanda kahle le ndaba. Uma ufunda iBhayibheli elibhalwe ngesiHebrew okanye Jewish, lelo Bible lelo uma ulifunda igama elithi Jehova alitholakali kalula, abalisebenzisi, kepha basebenzisa igama elithi Adonai Elohim ukuhlonipha igama likaNkulunkulu elithi Jehova, ngokuba lisemthethweni, kukemthethweni ukuthi malihlonishwe leli gama elingcwele neliphakemeyo. Kulapho noJesu afundise khona, ama efundisa umkhuleko athi igama likaNkulunkulu malihlonishwe. Kusho ukuthi igama likaNkulunkulu malingafanele libizwe ngeze. Uma libizwa malibizwe lisimo lapho uNkulunkulu kumele azibonakalise khona, lapho uNkulunkulu kumele ehle emhlabeni aziveze amandla akhe. Kufanele sosine kube yisimo esiserious. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uNkulunkulu igama lakhe ufuna malibizwa udumo liye kuyena uNkulunkulu. Labo bonke abantu abebekhona bebewufakazi, bafakazi ukuthi uNkulunkulu usibonakalisile, ngoba uNkulunkulu wemisebenzi yamandla. Lithi izwi futhi bonke abakhuleka egameni kaJesu bayosindiswa. Egameni likaNkulunkulu, amsoro ukuthi egameni kaJesu, egameni likaNkulunkulu, igama likaJehova, bayosindiswa ababiza igama likaNkulunkulu. Yiko kwelo kufanele malibizwa kubizwe isimo esishubile ngempela, kubizwe igama likaNkulunkulu. Lokho ke kubalekile ukuthi sikwenze ukuba silihloniphe, singamane senze nje noma ufungisa abantu. Into ifungisile, yenza sure ukuthi leyo nto leyo uyayenza. Mina ngikhule labe ngikhulela khona abantu abangakholwa, labantu abadala kakhulu. Umuntu wakhona uma kwenzeka into embi or umuntu wakhona ekhubeka etsheni, umuzwe efunga ubaba omkhulu wakho sashona, okanye umuzwe efunga abantu besibongo sakhe, lokho ukufunga abantu abakujwayele. Kepha abanye abantu baze basebenzisa lokho, bafunge ngegama likaNkulunkulu uJehova engamelanga lifanele libizwe. Igama likaJesu yebo lona singalisebenzisa noma kunini, igama likaJesu abasebenzisa igama likaJesu noma kanjani bona bayaxolela, kodwa likaNkulunkulu ngoba lisemthethweni kumele lisetshenziswe igama lakhe ngokuhlakanipha nangokumesaba uNkulunkulu. Asifunde sizwe UmShumayeli ukuthi uthini. UmShumayeli 5 verse 4, lapho wenza isithembiso phambi kukaNkulunkulu ungalibali ukusifeza, ngokuba akathokozi ngeziwula, feza lokho okwethembisayo. Kusho ukuthi ke okuthembisile na kanjani kumele ukufeze. Uma lilandele elinye ivesi edlula lithi uma uzofeza uzothembisa ungafezi, kungcono ukuthi uvele ungafungi, ungathembisi nhlobo. uJesu ufundisile kwenye indawo wathi uma nifunga ngethempeli, nifunga ngokungaphakathi ethempelini. Uma nifunga ngesihlalo esikaphakathi ethempelini, nifunga nangaye okwehlalweni ethempelini. Ngiyasho kini ningabofunga nokufunga ngokuba nifunga ngoJehova. Kusho ukuthi ukufunga kumele umukwenza wazi ukuthi leyo nto nakanjani uzoyenza, uzoyifezekisa lento okhulume ngayo. uNkulunkulu ufuna igama lakhe lihlonishwe njalo, ukuze udumo liye egameni lakhe. Igama lakhe libalekile kuye uNkulunkulu, ngoba lisho ukuza kwaNkulunkulu emhlabeni. Uma ulibiza ubiza umdala ukuba makeze emhlabeni. Ngithi kuwe, kholwa uJesu, ngokuba izwi likaNkulunkulu lithi
wonke umuntu ongakholwa uJesu usehlulelwe, usegwetshelwe ukufa kwanaphakade. Kepha okholwayo unokuphila kwanaphakade. Ngabo ke zigcine ngokuthi ukholwe kuNkulunkulu, indodana kaNkulunkulu uJesu. Uma uthole uJesu uthola ukuphila. Makube kuhle kuwe manje kuze kube phakade. Amen.